Sure. Ukuhamba kwakho olethe ekhaya bangikhipha inyombazane ukuba ngekho kwakhe ekhaya ngifile ngathi ngisenamhlaba noma ngizama ukuyiqinisa ngibone ngathi ngiyahluleka nami bengifisa ube khona mama mase ngidla imali yazi unokufika uzongivala edladleni sengicisha ibali kodwa nami kumele ngiqine okwenzekile obekudalile cause bengeke kusashintsha mama ungishiye namakaza la ekhaya ngidla amathambo nomthamo ngilala ngisokola mama simfisa ungivakashele ekhaya ngiyafa amakhaza since nje wahamba emhlabeni senzizwa ngishawa umhlaba yazi ngikhumbule kunayo for wena inkulu okudlula umhlaba mama yazi impilo yalapha ekhaya since nje wahamba sebengiphathi sokwehlathi ngaphandle sekuhletshwa ngami kuthiwa mina nginawo umhlali engabe ngipila njani ekhaya njengoba ngiqokisa okwephahla mama impilo enzima indlaliso okwetasa kusekho mnandi ubaba wangishiya kudala ngisola nawe ngamthanda manje uphila kamnandi unendlovu nabantwana nami njengoba umntwana akanako uphilisa I wish you were there for me noma ngithini umduduza njengomntwana umfundisa sonke sinamaphutha kodwa abakaze bangitshengisa mina mama ngilema umdali ngokukuthatha ngisasemncane igama ukuthi nginobaba naye empeleni akanginaki kunzima mama kulo mhlaba mama uyahlaba kuba ukhona ngabuya ngitshela ukuthi kuzolunga kuba ukhona ngabuya ngitshela ukuthi kuzodlula mama ngizima le mpilo iraphu mina iyangihlula kodwa kunethemba ngizokhula zonke le nhlungu zodlula mama ubofika ngephupho ngifisa wazi ngikukhumbule nginokuhlala ngicabanga ngizithole sengikhala nawe kodwa washiyeshe wangishiya isikhala sakho sekhona empilweni yami injabulo yami yahamba nebhokisi lalikuthweni nakodwa mzala usafiki nangephupho mina impilo yami ilusizi angitholi nomsizi nokubalisa nakho kwakusasizi la ekhaya sengiphenduka isisebenzi ukuthi ngiphila kanjani abanamsebenzi umkhuleko namadlozi wenza kancane nakho ukuvezela umhlathi sekuyimvela kancane ngcono ubuzongilanda hlezi ngizophila kangcono ngoba nobaba naye yami ulifihlele umhlathi unomndeni abantwana bakhe usekhohliwe ngami nami sengiyinhlekisa emphakathini